Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngibingelele bafethu ngiphinde nginamukele kuzo zonke izindawo kuphina kuphila ngibona khona le video kanti ke mangokuqala isijinele likhasi igama lami usibonga bonke wakandwandle mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube ngicela usubscribe uphinde ucindezele nebhele khona YouTube angeke akuvalele ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka esematheni kanye nehamba phambili kanti ke engizokhuluma ngazo namhlanje ngizokhuluma ke ngomlingisi noma owaye ngumlingisi wozalo uGC phecelezi uKhaya Dladla kanti ke uthusa abaningi ngesikhathi ke ephumula ubhalo ukuthi uyena owayihaqwe ubhubhane le COVID-19 abantu abaningi ke bebese bemangala enkundleni zokuxhumana sokhumbula ke bafethu ukuthi ke ezikhathini ezedlule kwaphuma emaphephandabeni ukuthi ke kuke kwamiswa ukusebenza estation iGagasi FM ngoba kwakuthiwa ke khona umunye wabasakazi oyeke wahaqwa ilona ubhubhane le COVID-19 abantu abaningi ke babese bemzwela ke Nkosi yami uKhaya Dladla bezelana naye futhi ke abanye bemncoma ngoba ke uthema igonyula ukuthi cha uyena ke umsakazi owayihaqwe ilona lobhubhane le COVID-19 kwaze kwamiswa ke ukusebenza estation iGagasi FM kanti ke ubesho ke izolo egonyuluka lapha enkundleni yokuxhumana ku Twitter esho ukuthi ke ubeqeda izinsuku eziwu14 nje evalelwe egumbini lakhe yedwa kanti ke uthi ukhonile ke ukunqoba lona lobhubhane le COVID-19 abantu babese bemncoma ke ukuthi ke cha uwenze kahle kakhulu futhi ke uthe uzizwa engumqemane ephile isaka njengoShileni kanti ke uKhaya Dladla uxwayisa abaningi waseke ebaluleke usho ukuthi yena indlela anqobe ngayo lobhubhane ukwazile ukuthi ke azitshele nasengqondweni yakhe ukuthi ke uzokhona ukuphila uzosurvive emva ukuthi ke equarantiniwe wabekwa endaweni yakhe yedwa uthi ke into abayenza nje ubetshela umqondo wakhe ukuthi ke usazokhona futhi ukuphumela ebantwini uzolehlula ubhubhane le COVID-19 kanti nangampela ke ukhonile ukulehlula abantu ke abanye usaziwa abantu kahlukene baningi ke osekuvelile khona emaphephandabeni ukuthi ke nabo bahaqwe ilona lobhubhane kodwa ke siyabona lapha abahlukahlukene bakhona ukuthi ke belinqobe lona lobhubhane le COVID-19 kanti ke sike sabona abantu abaningi bemangala nalapha uAKA umculi wehip hop ephumela obala naye ukuthi ke akazi ukuthi luye lambamba kanjani lona lobhubhane le COVID-19 ngoba ubenza noma ubeqinisekisa enza ngokusemandleni ukuthi ke konke uyakulandela imigomo yokusanitizer nokuwasha izandla ngaso sonke isikhathi kodwa ke naye wabese kubeka ke ukuthi ke cha naye bamquarantinile kanti ke mahlabela phambili kubuya ngazi ukuthi ke siya ngokwanda sona isibalo salo ubhubhane ohlasela abantu endaweni ezahlukahlukene leyona phela lo bhubhane le COVID-19 kanti ke osekudalile ukuthi ngahle kuvalwe ke izikole kuphinde kubuyele back to square one njengoba ke bathi ke nasezikoleni othisha lokho behaqeke njalo kanti ke abazali bayaveva ukuthi ke ingane zabo zingahle ke zibe sengcupheni zokuthi ke nazo ithuke ke zihaqeka ngalolu bhubhane kanti ke umongameli ubaba uCyril Ramaphosa uthe ngahle ke kubuyekezwe sona lesicelo noma ke kona lombono ukuthi ke kuvulwe izikole njengoba kuyabonakala ukuthi ke lokho eluqhubeke njalo ubhubhane kanti ke mina ngiyintatheli ka YouTube bafethu sengiyaphela khona la into ongayenza wena ngicela uhambe lapha kwi comment section bese usho ukuthi ke luthini uvu lakho kuzo zonke esithe sakhuluma ngazo usukwini la namhlanje mina ke sengiphuma kanje ngicela ukuthi ke ungibambe evidweni elandelayo yazi ukuthi ke sihlangana kuphi kanjani futhi ke ngasiphi isikhathi mina ngithi ke nazo kasibambane khona evidweni elandelayo.